Tomalo lelo kaya kaya lama sweet home mina ngikhumbule ekhaya. Hello mami, hello daddy, elifuthumalo yenu mina ngisoze ngayilibala hleze ngikhumbula imihla namalanga. Angibingelela ababukeli, igama lami nguMartin Kamkhize, oyi-host yamavidiyo eDate Your Kids. Sishuthwa yikhaya elihle media. Uma ufuna ukwazi kabanzi ngekhaya elihle media kuzovela konke ekupheleni kwamavidiyo ethu. Namuhla sinesihambeli esubaba wethu wasendaweni esimcelela ukuthi akazosihlahlela indlela noma ezothekela ulwazi ngaphansi kwesihloko sethu namuhla sithi ukubaluleka kukamalume. Kodwa ke anginike ubaba ithuba ezazise kubabukele ukuthi ubani wakephi uvela kuphi. Ngiyabingelela kubabukeli nakubaphathi bohlelo. Igama ngozenzele isibongo uMathi. Ngokwakha ngikhona endaweni yaseMacekane eIthombothini okuwa 31. Sibonge baba ukuthi masicela sizingane uhloniphe uthi hayi uzofika uzokwenza i-interview. Baba ngicela singene esihlokweni sethu sanamuhla esithi ukubaleka kukamalume. Ngicela ubaba ngolwazi lwakhe echazela ababukeli ukuthi ubani umalume. Umalume uvela lapha uma nizingane zandawonye kuyingane yentombazane bese kuba uwe umfana nizelwe ekhaya. Izingane kadadewenu wena owesilisa umalume kuzona. Umalume uqala lapho ke ukuthi kube khona igama elithi malume. Lisuke kuabantu ababili abahlukene ngobulili belamana, owesifazane nowesilisa. Uma owesifazane ethola izingane zizothi kumalume kulo wesilisa. Sibonge baba ngencazelo, ngiyathemba ukuthi wonke umuntu useneclue manje ukuthi uma kuthiwa umalume umuntu kanjani. Siye kumbuzo wethu olandelayo. Ubaleke ngani baba umalume ngokwazi kwakho? Sothi kwena ukubaluleka kamalume njoba ngeke ngachaza ngokulamana kwentombazane ilamana nowesilisa. Ukubaluleka kamalume eqala lana uma intombazane izothola umntwana imtholele ekhaya kubo la khona umalume. Kuyaqala ukubaluleka kamalume lapho naleli gama likamalume ukuthi lisebenza kanjani ngoba umalume njengoba ekhona la enganeni kadadewabo kufanele adlale indima yokuba ubaba ngoba isuke izalelwe la ekhaya nje. Umalume uyifather figure kahle okumele engabe ingane ifundiswa uyise izinto ngale ekhaya kubo. So njengoba ingapha umalume kumele athathe leyo ndima leyo afundise ingane impilo, izinto okungamele izenze nezinto okumele izenze kanjalo nenhlonipho nokuyiphatha ekukhuleni kwayo. Right. Okay, fine. Sibonge baba ngencazelo yakho oyivezayo kubantu ukuthi kanti umalume ubaluleke kangaka. So umuntu wesilisa mayikhula ekhaya ubaba engamazi uzoyishaya isifuba ukuthi no ukhona umalume. Shuthi ubaba ngiyamazi ngoba nangu umalume uzodlala irole yokuba ubaba. Sidlulele kumbuzo olandelayo baba. Ngoba ubaba bese sivezela ukuthi naye wakhula kumalume. Kwakunjani baba ukukhula kwakho kumalume? Mhlawumbe ubaba mayenganaba eveza ubuhle nobunzima akuthola ekhula komalume. Ngizobeka nje ngithi ukwelula kokubili ubuhle nobubi ngoba into ebalulekile leyo futhi ezosiza abanye abantu abangakazi ukuthi kusho ukuthini noma kahle ukukhula ekhaya komalume into enjani. Ngifuna ukubeka nje lana kwabanye bethu kumnandi kunomalume abanikiwe imfundiso bazi ukuthi uma bekhulisa izingane zodadewabo kumele bayikhulise kanjani. Bese kuba naleso sketchanyana
esisuke singazi ukuthi yiyiphi indima okumele siyidlale kubashana. Ake ngibuye ngiqondise nje ngibhekise kimi ngqo njengoba bengeke ngazethula ukuthi ngubani wakwabani. Ngakhulela ekhaya komama. Ikhaya komama elalingameli kahle kwezomnotho. Sasizingane umama ezizele siwu4. Bese ngiba nomalume abathathu egcekeni. Bese kuba ugogo. Kebhadi umkhulu azange ngimbone ngamehlo. Ngimaze ithombeni. Ngizoqala la ibini ngcine ebuhleni. Engakubona okubi kakhulu indlela esakhula ngayo. Ngizothi omalume bethu babengazange bebe nayo lemfundiso noma yokwazi ukuthi ingane kadadewenu uyikhulisa kanjani. Ngiyazi ukuthi leyo nto leyo izothinta abantu abaningi, kodwa ukukhuluma ngayo kuzosiza futhi abaningi abayenzayo bayiyeke. Kubhlungu ukukhula ekhaya komalume uma bewumndeni bengezwani. Omalume bengezwani noma wakho noma nomama benu. Ngoba baba nalento ukuthelo abayikhiphayo beyikhiphele izingane kanti bekumele ukuthi bekhulisa izingane njengabashana. Njengoba sengishilo ukuthi okubhlungu la ekhuleleni komalume kuba inkinga uma umndeni ungezwani. Omalume bengezwani noma wakho. Bese bethatha into ukuthelo yabo yokungezwani njengomndeni bayiphose phezulu kwezingane. Mina ngaba nalelo bhadi lokukhulela ekhaya komalume lapho khona omalume babengezwani nomama ongizalayo. Uma ngingasho nje ukuthi ngangishaywa kangaki ngosuku noma evikini, ngeke ngikwazi ukuyichaza leyo nto, kodwa engifuna ukukuveza ukuthi ukuhlukumezeka kodwa uma omalume bezothatha izinto zabo nodadewabo okungezwani ngabo bakuphose ezinganeni. Ngakhula kabuhlungu. Nganginomalume abathathu noma ngingeze ukubabiza amagama abo. Sikhuleke thina omalume belandelana kuthiwa khona umalume omdala, khona umalume ophakathi, khona umalume omncane. Noma ukwenza kwabo kwakungafani, kodwa ukuhlukumeza kwabo kwakucishe kube yinto efanayo. Ngoba uma ushaywe yilo nalo uzofika kushaya. Uma ushaywe yilo nalo uzofika kushaya. Wena njengengane awukwazi ukuchaza, awunikwe ithuba lokuthi uchaze uma ngabe bebona ukuthi wonile, ukuthi wone nje bekwenze njani. Uma kufika omunye ethi hey le ngane kabani ayizwa, ukhipha ibhande uyashaya. Ngiyakwazi nje ukulala phezulu kwenqaba. Inqaba lenze umbhede kuthiwa bamba la ushayo. Ngiyakwazi ukuphusha udonga lwendlu, iwall le, kuthiwa phusha la, siyishe isibhaxo. Ngiyakwazi ukudla okuchitheke phansi ngalesikhathi ngidla. Sakhula thina sizingane ingekho lento yokudla ngespoon. Sasifaka nje izandla ukudla. Lokho okuchithekayo phansi usazobuya ukubuthe ukudle. Kuningi. Kulowo mzuzu lowo anidli into esile. Izingane zidla nje inoma yini. Abantu abadala bapheke kudliwa ukudla kube mnandi. Izingane sekuyothelwa amanzi ke nje ebhodweni lapha kuxove njengoba usuku uzophakela inja. Esikhathini sanamhlanje nje ayikho ingane engadla leyo nto indlela thina esakhula ngayo. Angiyiphathi-ke uma kuthiwa imfuyo ayibuyanga, ayibuyile emadlelweni. Wawungeke ulale endlini. Uyolala esibayeni. Kufanele uvuke ekuseni uye esikoleni. Uzolala phandle. Kuyabanda kodwa uzolala phandle. Kunalo mgomo lokuthi uma uvuka ekuseni ufuna uthathe izigubhu, uthathe ibhala, uyokha amanzi. Kunomgqomo obekiwe lapho kumele ukuthi ugcwale.
awudlile njalo. Mawuqeda lapho uyaqoqa uye esikoleni. Mubuye esikoleni into efanayo. Kufuneka uthutha amanzi ngaphambi kokubudla. Nakho lokhu kudla ozokudla akuzukukusuthisa ngoba kukhona nanokudla. Kuyikuthi nje kusho ukuthi kubanjwe umphefumulo ukuthi uma ungafi. Ngakhula kuleyo kathi-ke mina eyayinzima kakhulu. Mhlambe namhlanje njengobaba oyihloniphayo ngabe ngikwelinye izinga. Kunamathuba engancishwa wona. Ngangilithanda ibhola, angikwazanga ukudlala ibhola. Engifuna ukukuveza kakhulu la ukuthi endimeni kamalume, omalume kumele ba-understand. Kunomalume abaze baxoshe ngisho udadewabo athi ngoba usezele axoshwe ekhaya. Nami ngingomunye obalwa kulabo bantu. Owami umama waxoshwa ekhaya ngoba ezele kakhulu. Umuntu owagcina noma wafela egangeni. Noma engazange kumfica ukufa ngiseyingane, ngaba nenhlanhla ukuthi kwamfica ukufa sengiyindoda, sengisebenza. Kuningi. Ngiyakuzwa baba, kuningi impela futhi. Okunye nathi mina nje ngikhulume nami okunye ngiyakwazi. Kwenzekile. Mhlawumbe ubaba mayengaveza ubuhle akuthola ke ekhula kumalume ukuthi mhlawumbe kuphi ubuhle. La ekuhleni engakubala inhlonipho enginayo ngayifunda khona nenkani. Iyona nto enkulu engathi isipho abangipha yona empilweni yami, inhlonipho. Ngoba phezulu kwakho konke lokho kubo kwakwenzeka, kodwa babengakhohlwa ukuthi noma ukade ushaywa akumele ubambe amaqhubu. Uma uphiwa umuntu omdala into kumele uyibonge. Uma uthunywa umuntu omdala noma ngabe kawumazi, fanele uye lapha kuthuma khona. Thina sikhule kulinyiwe, ubushaywa ushayelwe ukuthi uyeke iy'nkomo zakwamakhelwane ziyadla komunye umakhelwane. Nomalume bami-ke babe yingxenye yalabo bantu. Wawushaywa impela nje, ushaywa uzwe ichamele. Uma bekubonile nje ukuthi uyeka imfuyo iyadla emzini yabantu noma ngabe kakuyona eyabo. Ngalokho-ke ngithi ngeke ngagxeka konke, kodwa nje inhlonipho ngiyayibonga abangipha yona. Ngikuleli izinga engikulona namhlanje yingoba ngiyazi ukuthi kumele umuntu ngimhloniphe noma ngabe usebhede kangakanani. Kodwa intukuthelo yami ayingamoshi konke okuhle okusuke sekwenzakele egameni lami noma lomndeni wami. Umqhele engingabanika wona-ke lobo omalume ekufundiseni inhlonipho. Sibonge baba. Ngolwazi oluthekelayo ngiyathemba ukuthi omalume sebezokwazi ukuthi manje benze izinto ngendlela ukuthi uma singezwani noma singaboni ngesolinye nodadewethu angakhiphili kubashana, ngoba egcineni abashana abanakho ukuthi umalume akazwani nomama ngoba kuphanisheka bona. Umshana unalokhu ukuthi umalume akangifuni noma ekhaya komama nje angifunakali. Uma ekhula nje nalowo mdlinzo naleyo nhliziyo embi ngekhaya lakubo lakomama. Mhlambe mase singaya nje mhlambe kumbuzo wokugcina namuhla baba ukuthi ngiyacela ubaba ephe omalume abasemakhaya ebanikize iluleko. Ubaba ngabaluleke ethini? Lapha komalume bengadlulisa nje isicelo sokuthi siyazi ukuthi siphila emndenini engafani, eney'nkinga, futhi umhlaba wonke kunjalo nje. Thola ukuthi usisi akazwani nobhuti. Bengingathi mina la komalume
ake siyibambe le ndima le, siyibambe leli qhaza lokukhulisa abashana ngendlela okuyiyona yona. Umalume angakunaki ukuthi akazwani nodadewabo uma kungenzeka ukuthi ikhonto ebenza ukuthi bangezwani. Angakunaki ukuthi udadewabo akamhloniphi noma akamazi nokuthi uyini. Kodwa ingane lena isuke ithi malume yona isikulidinga uthando lukaMalume. Isuke idinga futhi izeluleko zikaMalume nokukhuliswa nje uMalume. Ngoba nje ubikhulela la ekhaya nje ayizenzelanga ukuthi yona kumele izokhulela koMalume, kube yisimo sempilo. Bekumele ngabe ikhulela kubaba wayo naye abe namava empilweni yengane. Ngenxa ke yamasiko esisawalandelayo uthola ingane isikhulela ekhaya koMalume. uMalume akaqine nje ayibambe akhulisa umshana kube ngathi ukhulise yakhe ingane. Konke azokwenza kumshana kungabe into azoyisola ngayo ngelinye ilanga. Konke akwenza kumshana kungabe into elikhulu uma ngabe sekufanele akwenze enganeni yakhe ayizalayo. Ibalulekile leyo yokuthi uma sinezingane siyiphathe ngesandla esifanayo. Angikwazi ukuthi ngoMalume ngiqinise kakhulu isandla kumshana uma mina sekuneyami ingane akusenzeki lokho. Nakho lokho kugcina kuzoqhatha zona izingane ngoba isegcekeni elilodwa. So nje ngiyagcizelela kakhulu lapha koMalume ngoba iyona into engizokhuluma ngayo namhlanje. Malume thanda umshana, thanda abashana bakho. Ukuthi uma wabo noma udadewenu wenzani nini ingane kayingeni lapho. Khulisa ingane ngendlela okumele ukuthi ikhule ngayo. Ithi noma isisebenza ikhumbule uMalume, ikhumbule kwaMalume, ibuyele ekhaya ingane iyobonga. Ingathi makufika isigaba sokuthi isithola umsebenzi sinamandla ethi hawu uNkulunkulu wangiweza, ingaphindi ibonakale koMalume ngenxa yokuthi ingane ineenga noma inentukuthelo indlela eyakhuliswa ngayo. So nje ngikhuluma nani boMalume nonke iSouth Africa yonke. Asikhulise izingane zodadewethu noma abashana ngendlela ebesingafisa ukuthi kukhuliswe ngayo ezethu izingane uma kuyikuthi asisekho emhlabeni. Noma sikhona nje emhlabeni zikhona nathi ezithi izingane ezihlezi emzini yabantu zinoMalume lapho. Yingakho ke nathi ke fanele senze ngendlela esingajabula ngayo uma ngabe usuthola uqoqelwa eyakhe ingane ukuthi uMalume wayo uyiphethe kanjani. Akube yinto nawe ezokuthokozisa, into nawe obuzoyenza ngesingawe enganeni oyizalayo wena. Ngiyema lapho. Sibonge ubaba ngokusivakashela masemcela. Sithembe futhi ukuthi umyalezo usabalele kakhulu koMalume kwivideo kababa yanamuhla. Bacoshile, bafundile, nami ngifundile. Siyatholakala kwezokuxhumana iDateyo Kids NPO, uFacebook, uTikTok, uInstagram noYouTube. Kodwa ake nginike ubaba ithuba evalelise kubabukeli. Ngiyabonga, ngicela ukuvalelisa kubabukeli bonke. Ngibonge nethuba engilinikwe abaphathi bomcimbi la bohlelo. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge baba, sibonge futhi nolwazi oluthekelile, sibonge futhi ne-experience owayi-experience. Siyathemba ukuthi mhlambe ngeke kusenzeka futhi sivakashelwe intombi endala. Sithe siyokhala sithi intombi endala. Siyakubona nakho ulokhu ukhulisile izukulwane uwenza ngani awuthekele abantu nathi usithekele ngoba siyafisa ukuthi sikhule size sifike kuleli banga ukulo uwenze ngani. Umuntu osivakashela namuhla ugogo wasendaweni owaziwayo, kodwa ke ngeke ngize ngimdalule nokuthi ubani, ngifuna ikhulumele yena. Gogo ngicela ubingelela ababukeli uzisho ukuthi ubani wakuphi usuka kuphi. Ngiyabingelela kubalaleli. Gama lami ugogo uDoris Mngomezulu. Ngihlala eMacekane esigodini saseYithombothini phansi kweNkosi uMthembu. Ngiyabonga. Siyabonga ke ntombi endala ukuthi masicela sikhala sizingane singabazulu bakho ukuthi hayi ingane zami ngizofika ngizothekela ulwazi.
ngoba siyabona hayi cha usukhulisile isizukulwane nesizukulwane kahle osikhulisa ekhaya. So sifuna ukwazi lolo lwazi ukuthi wenza kanjani. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi sifike leyo nkulumo leyo, ngicela ugogo echazele ababukeli qala ukuthi ugogo umuntu onjani or umuntu ongakanani. Ugogo umuntu osemdala osedlulile kubeni umama, osemdala osewugogo, unabazukulu engebe nabo ngoba nje sedlulile kubeni umama wangena ebugogo usewugogo. Sibonge-ke ntombi endala ukuthi sithe masikhala ukuthi hayi wozosithekela ngolwazi wathi hayi ngani ngizofika. Ulwazi lokuqala selivelile usichazela ukuthi ugogo umuntu onjani noma umuntu ongakanani. Gogo ngoba ugogo ngiyazi ukuthi kunobuhle kunobunzima enibhekana nakho. Ngicela ukutshena ababukeli ukuthi ubuhle okutholayo ngoba ugogo ibuphi. Ubuhle ukubheka umsebenzi osuwenzile. Ubuke ukuthi sengisebenze kangaka nabantu engibakhulisile sebengaka. Inhliziyo ijabuliswa yilokho ukuthi ngibheka umsebenzi esengwenzile ukuthi laba bantu bangaka sebakhuliswe yimina. Ngafundisa la ngakhulisa la bakhulile namuhla sebengaka umsebenzi wami. Sebekwazi nokuyimela. Umsebenzi Ngoba nje ngingenelele lapho hayi ngiyasifaka isandla kithi. Nami ngomunye umuntu okhuliswa ogogo umama ezama ukuyothola amatoho wasibuyela sasohlala nogogo. Ogogo basithwala akaze besho ukuthi hayi asinzali kodwa ibona abasifukamele kakhulu. Futhi bebe nesandla esinakhozana esikunene okudlula ngisho umama. Umama unakho lokuthi hey ningijwayela lapha ugogo unalokho ukuthi hayi bakithi umzukulu wami. So ukubalekile gogo empilweni noma ikhaya libe nawo ugogo. Kubaleke kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi nolwazi bomama bathekela ugogo. Ngoba isikhathi esiningi omama basithola bebancane kwabona. Umuntu osoke ekhulisa kahle kahle kusuka kugogo. So ngiyakuzwa ubuhlo uma uchaza kanjalo nami ngifakazela lokho. Bese uba nezingqinamba enibhekana nazo ngoba ningogogo. Iziphi izingqinamba noma ubunzima obhekana nakho ngoba ugogo? Izingqinamba esibhekana nazo ogogo uma usuwedwa engasekho ukuthi sisibambisene naye ngoba kuqala kube khona phela nibe umkhulu uwe. Mase ehambile umkhulu yonke into ibuka wena, ilokho okuqhamukayo ufuna wena. Funeka kube kuwe ihlangane kuwe yonke lento. Ubunzima ke lobo sisuke usubhekana nakho lapho ubona khona ukuthi awu kanti kuyasinda musu wedwa. Ngiyakuzwa gogo. Okusho ukuthi kahle kahle kusuke kuhle kakhulu makuthiwa ekhaya linanomkhulu ngoba malinomkhulu uma kunabazukulu abangabafana umkhulu uyakhona ukuthi okay mfana wami siwenza kanjeni buyela kanje. Kodwa manje ngoba ugogo uzolokhu unanhliziyo ekuneni ukuthi hawu mfana wami awunakho lokho njengomuntu wesilisa because awukazi ube umuntu, awukazi ube yibhungu, awukazi ube ubaba, awukazi ube umkhulu, wena unalokhu kamama. So ugcina sekushaya ekhanda ukuthi ngathi nakho sengithwala kanzima kodwa manje ngithi ngiyalungisa. Cha ngiyakuzwa gogo lapho. Sibonge gogo usivezela ulwazi, ukuthekela ulwazi ukuthi kanti kubuye kube nzima. Bekithi mina kuhle kuphela masunabazukulu ubona bechwayiza ekhaya, ubona kube mnandi kanti izikhona izinselele ezikhona. Kodwa ke gogo siyacela ukuthi awudlulise ulwazi noma izeluleko kumuntu owugogo osemncane noma omusha nogogo ke abakhona ukuthi ngoba usukhulise isizukulwane esingaka uwenza kanjani, awubaphe iziluleko gogo. Ngingathi gogo abakhona abasebancane abasakhulayo abasazobhekana nokukhulisa. Ufuna isibindi nje uyitshele ukuthi
usuwugogo manje. Zonke izimo uzobhekana nezimo obungazazi ngoba uma uselapha kubeni umama awuboni ukuthi ugogo. Ukuba ugogo ufuna isibindi, umelane nezimo ozobhekana nazo, iy'ngane uy'khulisa kanjani iy'ngane, weluleka kanjani, uqoqa kanjani nje yonke lento ngoba phela isingeyakho, uwena omdala, bancane laba bantu kufuneka baqhutshwe uwe. Ngathi ilokho kufanele nje bakwemukele ukuthi leli banga engikulo sengiwugogo. Sibonge ntombi endala ngezeluleko osuyinike ogogo asebebasha nabantu abasazoba ogogo. Nabo ogogo uqobo ukuthi hawu kanti ugogo Mngomezulu ngoba nesizukulwane esingaka uyaba seyinkingeni naye. Kodwa manje akabadeli noma akayilahli isizukulwane sakhe. Uyakwazi ukuyibamba ngamazinyo ukuthi no igazi lami leli. Gogo-ke singakhuluma shonilanga masingakhuluma ngogogo ngoba hayi cha nami ngikhuliswe uye. Kodwa-ke awuvalelise kubabukeli gogo. Ngivalelisa babukeli, ngibonga ithuba lokuba nani. Ngiyabonga. Sibonga gogo ukuthi usivakashele. Sibonga ikhaya elihle media ngokushutha. Sicela abafethu besilandele emaphejini ethu okuxhumana okuyi-Ditto Kids NPO ku Facebook, Ditto Kids NPO ku TikTok, Ditto Kids NPO ku YouTube. Sibonge balaleli.